phezulu, sishona phezulu, sishona phezulu. Ngivukelwa uNembezo uyangibalisela ukukhuluma nami. Ungibeka iphutha ngokuvumela inamuhla lishona lisafana nezolo. Basina bayasibethela esigcawini sampumelela abasebenza kusakhanyisa abanye besaziphendlela indlela eyakhona. Abanye samnandi ukujiyanela ngame beqhuba isikhathi abalicabanga ikusasa kusamnandi kodliwa abazali. Usuku olusha lushuthu sangaqala kabusha phoke mina umuntu wami mhlawumbe loshona ngenzeni namuhla. Njengoba impilo imile isikhathi sihambile indethini usisebenzela amathemba ayifundisa isithupha nginevele sicelele. Nakanjani izoqhaza impumelelo. Isikhathi sihambile bafethu ngesalibalekele iqiniso. Simntwayinti imbuso wempilo abanye abasabona lokhanyelo kumnyama bempilo esikubo. Ezinye zezinto sinokuzibuka ngamehlo sikabunazi isifiso sazo. Hayi ngoba sikazithanda ukuthi asinawo amandla aso. Sifela ngaphakathi inhliziyo iphendukile ibale imizo nokusola isandla sesithatha impumelelo ibanje abayisingelayo. Kanti ngesinye isikhathi sinoxoshwa intuthu omlilo ubasuke abadala. Bafethu masingavumeli ukufelwa yikusasa ngenxa yomzimba abayizona noba namuhla. Umnotho awukho ezikoleni nasemanyuvesi, umnotho usentweni esizenzayo nasemqondweni. Ukushona kwelanga kuwuncipha kwey'nsuku zami zokuphila ngoba isikhathi siyahamba kunako sibami kodwa kufanele ngikwenze. Ukusebenza kusakhanya. Ngijabulela ukuthi ngisaphila shuthi sekhona ithuba lokuzama ngibuyise ukuzethemba ngibe nomdlandla wokuqhubeka. Ngamukela ukuthi lempilo engiyiphilayo ngidalelwe yona noma ingenalo iqiniso. Engingenana ngisale sengenza okusemzweni yami ukuthokozisa inhliziyo yami ngiveza amaphupho ami nezifiso zami ngisebenzela amazinya nami. Ngisho mase ngihluleka amagama ajule engithatha bucokama nobucuku uvume ngeqiniso elibanzi liqhamuke majukujuku uthi imbongi yesililo uyiciko ngithe yisho. Ngisho mase ngifela ukhondo amadoda ungangidlela amandla ami ngibhala ngalala incenga kona unconyo wena. Ngibhala ngikhala ngibalisa ngakha ngibuyisa ngibusisa kuyoba nini abantu ngibukisa yisho mase inyembezi zami izwele kuwena ngoba zwele phansi mangilila ngibhala ngibulala insizwa zami ngomqondo ngizama khona nokuhlalisa impilo yami yangokusa yisho ukuthi ungihle kwakhe kona lokho nginganisela inhlanhla empilweni emhlabeni ezweni ekuseni emini ntambama ngokusa la ngentatho ukuthi bengihlala ngithandazela ikusasa ningakhali bantwana uma wena bengibulali ngoba kusakusa yisho ukuthi izona okuzenza izona lezi ezivalela usana lakhe indlela eziyaphambili ngoba izono zabazali zizwele ingane nasesitulweni nasesibalweni siqhamuka kude bubuze nasenzalweni ngithi yisho ukuthi wabulala obaba ngenhloso yemali noma lokho impumelelo yayicikiza babe nayo wathula wanqoma abantu bengazi kusayiyona impande yesono yisho ukuthi wachitha igazi labafowenu odadweni ngesizathu samafa wathuma walwiswa nqaphisa ngesizathu sokuthatha wonke amafa abafowenu unezidumbu ezingako usuzikhiva ucabanga ufisa umuntu onomona amaliba masingabala sangabaleka okanye ihlale phansi nekakhuletha yisho Mina ngicela ukubonga impumelelo nelozi lami lingaphansi kwami. Ngicela ngenze ngiphumelele ngabambona